Imi, imi Themba. Uyangicasula, ukuthi uyangicasula. Ngoba wenza izinto mase nje ungasafuni sikhulume ngazo, ngathi mina engi-wrong. Uba ungafuni ukukhuluma ngezinto njengamanje. Awukhulumi. Isikhathi sokukhuluma lesi, isikhathi sokulala Wena njengamanje. uyalala kukhona into ongayithandi. Uyakwazi ukulala wena kukhona into ongayithandi. Ziningi kabi njengamanje ngilele. Angithandi kwale nto, ngilele nawe la endlini. Angithandi loo nto leyo, kodwa ngilele. Manje ukhuluma ngani? Angikwazi ukukhuluma ngani. I-right lento yokuthi uma ubona amantombazane mina ungiphike. Uthi mina ngiyintombazane, ungiphike njengomangane yakhe. I-right leyo nto leyo, Themba? Uyiphathiswa intombazane engingayazi vele, fanele ngithini? Ukhuluma ngani futhi? Wena Ukhuluma ngani? uyiphathisa kwani? Ukhuluma Wena uyiphathisa kwani? Nguphika, nguphika. Ngifica nentombazane lana, i-right leyo nto leyo, Themba? I-right leyo nto leyo? Uma sithi amantombazane, sungibiza ngentombazane mina yama-stand, intombazane Makoti yama-stand. lo, angathi intombazane, ungamfazi amantombazane. Makoti-ke lo umficela, umakoti oba kutshela kwakhe la. Makoti aba, makoti aba, ngiyabuza, usunomakoti wena, Themba? Le quotation ngiyasho, ngithanda kubuyela quotation, angikwazi ukungibanga umsindo manje. Bazothina abanye abantu abasemarumini ngale? Bazothini? Themba, Bazothini abantu? Cha, mina ngithusa ukuthi wena usunomakoti.